Kubaluleke ngani ukuthi u-register your own craft, your own music? So kubaluleka koku-register u-music as an artist ukuthi, ladies and gentlemen, welcome to another episode of YC Live. You wanna know YC Live namhlanje? Ngoba sine topic yethu ebaluleke kakhulu la sikutshela khona ukuthi sicabanga ukuthi thina kubaluleke ngani ukuthi u-register umculo wakho as an artist, ukuze ngelinye ilanga ungeke uze ukhala ngokuthi bakutshontshele ingoma yakho noma bakutshontshele ama-lyrics akho or bakutshontshele ama-rights omsebenzi wakho osuwenze kangaka. So if u-submit-a u-music wakho on radio stations, kubaluleke kakhulu ukuthi kube ukuthi lo msebenzi kuyaziwa ukuthi u-perform-wa ubani, ukuze mase kukhokhelwa ama-rights ezobuya straight to umnikazi wawo. Nanokuthi-ke uku-register umculo wakho kuyakusiza ukuthi ube protected in terms of ukuthi uma kuba khona elinye iciko or uma kuba khona elinye i-artist eliwuxhaphazayo umsebenzi wakho in terms of sampling, or umuntu awusebenzise ngokwenza ama-cover or ama-remake, into ekanjalo, kube ukuthi kuyaziwa ukuthi the original song yayikade yenziwa ubani, so that ezoba ne-percentage when ingoma iba successful ngelinye ilanga, 'cause akusoze kwa-deny-eka ukuthi yayikade i-inspired by the original song which i-perform-wa uwena. Okubaluleke kakhulu ukuthi uyi-register so that nawe uzothola izimfanelo zakho. Enye into ebaluleke kakhulu ngokuthi u-register umculo wakho ukuthi maningi amanye ama-payments a-digital, amanye adinga ukuthi kube ukuthi i-paperwork iqondile. So nangokuhamba kwesikhathi, in future, ingoma iyaqhubeka ibe successful, so if i-registered kuyakwazi ukuthi izinto ziphinde zibuyele kumuntu okuwuyena ofanelekile, ekuwuwena uma kuwukuthi ingoma kusuke kuyeyakho. Nabanye abantu osuke usebenza nabo engomeni, njengabo-producer, the executive producers, nabantu abaningi abasuke benza ingoma ukuthi igcine isi-successful, so nangokuhamba kwesikhathi bayakwazi ukuthi nabo bathole izimfanelo zabo ngokuthi umsebenzi usuphinde wakhokha ngokwama-royalties, and ama-royalties nawo ahlukene kaningi. So kumele u-register nama-companies o-music, ama-organization o-music ekuyiwona a-deal-a nama-registration o-music e-South Africa, which lapho sibala abo-SAMRO, sibala abo-CAPASSO or SAMPRA, yabo, etc etc. But do your research. Le video le eyokuku-remind-a ukuthi kwayimina ngiyi-artist ngiyazi ukuthi kubalulekile ukuthi u-register, so kufuna hlezi sigqugquzelane, but ngizokwenza amanye ama-video a-specific ukuthi uSAMRO u-deal-a naloku, uRISA u-deal-a naloku, uSAMPRA u-deal-a naloku, uCAPASSO u-deal-a naloku, so that uzokubona ukubaluleka kokuthi wonke lama-royalties ngokuhlukana kwawo ufuna ukwazi ukuwa-collect-a, 'cause you deserve ukuthi uholelwe for umsebenzi wakho omuhle kangaka osuwenzile, yabo. Yeah, and forever kumele uhlezi ukuthi ukhokheleka ngendlela e-right, 'cause ungayenza ingoma manje uyitshele ukuthi wena ngeke ize ikhokhe, uyayenza nje just for the fun of it, only to find ukuthi in 10 years to come leyo ngoma leyo izobe i-worth ama-million, ama-billions, ngokuthi isi-inspire omunye umuntu or isithandwe omunye umuntu osesebenza endaweni angayidlala kuyona, and then i-blow up ingoma yakho. Wena mhlawumpe usunezinye iy'ngoma ezintsha, but leya ngoma owayenza ngalesa sikhathi, if yayi-registered, ngabe manje seyakusiza ukuthi yonke into ekhokhayo ibuyele back to ukuthi yayi-registered ngegama lakho. So kubalulekile kakhulu ukuthi samaciko siwu-register u-music, and lezi ezinye zey'zathu. Uma kuwukuthi nawe unesakho isizathu lapho osaziyo, hlampe ubone ukuthi ngisishiyile la kule episode, ungafaka lapha kwi-comment usho ukuthi nansi enye into engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu ngasekutheni u-register umculo wakho. And amanye ama-artist ngiyazi ukuthi awekho even aware, bathanda ukuthi bangene e-studio, bashaye ingoma emnandi, bayikhiphe out there, bayi-perform-e and that's it, kanti there's a lot when it comes to i-paperwork and music business ekumele ukuthi ukufunde khona uzokwazi ukuthi i-worth yakho ingakanani, i-value yakho ingakanani, yabo. Ungavele nje u-charge ukuthi mina ngi-charge ukuthi ubungazi nanokuthi i-value yakho ingakanani. Uyi-judge-a from ama i-feedback yokuthi abantu bathini ngomculo wakho, bathi bayawuthanda, bathi bayawu-download-a, yabo. So let's register music. SAMRO, CAPASSO, SAMPRA, RISA. Google lapho wenze i-research yakho ubone ukuthi kubaluleke ngani ukuthi wenze umusic wakho ube registered. Young Cannibal, YC Live. Mina ngizokubona kwenye i-video elandelayo la sobe sikhuluma khona ngokunye okubalulekile. Share le knowledge. YC Live, you wanna know YC Live? Sazohleka.